Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhuntsubhuntsu uginqanja ngephuzu umatshitshi qomane. Bathi umfana empande simncane onda ngabathi diabetes mdalanti cha, bamsukela bakithi ingane esihlaza xo. Ufuza abaphathi bezonqamalalo delusions bathi untombi zimdaza ngentshebe zithi umuhle webhuntsubhuntsu. Umuhle umatshitshi qomane. Bafowethu namhlanje ngithi anginiphathele nje ezinye indlela ezilula ngendlela esimanga ezingakusiza ekuthenini uqala ingxoxo nentombazane ngoba konke kulele ekuthenini umuntu uyiqala kanjani ingxoxo na uyabona ngoba even if ungathi usuku lakhe mhlambe alumphethe kahle uyabona so akazimisela ukukhuluma kodwa manje mayezwa ukuthi indlela ake ngithi nje indlela oqala ngayo ingxoxo naye into angajwayele ukizwa uthola ukuthi nawe ugcine se-engage yabo because uyazibuza ukuthi hawo lo muntu lona oyesekhuluma into interesting kanjena into angajwayele ukizwa nje nanoma ikuphi yabona so lezi ke indlela nami ngithemba ukuthi zizokusiza ngoba mina sezingisize kakhulu zingisebenzele nentombi enginayo njengamanje enye ngayithola ngazo lezi indlela yabo so ngoba into esengiyibonile ngithanga ngigxile kakhulu nje ekuthenini uqala ingxoxo ngoba ngiyangibona ukuthi isikhathi esiningi uthothi insizwa isifiso sikhona sokuthi akhulume naye intombazane kodwa into emshayayo akazi ukuthi uzofike ayiqale kanjani ingxoxo umuntu uthola ukuthi ugcina ngokubingelela ivume kamnandi intombazane uyabona nje isemudeni iphatheke kahle kodwa manje iphele lapha indaba umuntu agcina ngoyibingelela iphele lapha indaba so ke ngithi angifocus nje kakhulu ekuthenini uqala ingxoxo nentombazane ukuze uzobona kahle kahle nje kuzokusiza lokho ekuthenini uvuleke okhiye uvule nje iminyango eminingi ugcine usukwazi nawe ukuthi uthole intombi uyabona so indlela yokuqala engifuna uyisebenzise ithi qala ingxoxo ngani ngegama lakhe ngifuna ukuyiphinda le qala ingxoxo ngani ngegama lakhe kanjani ke ngifuna ulalelisise so ake ngenze isibonelo yabona uzofike ake sithi naye inkosazana eduze kwakho yabo ngoba umuntu esozana uhlangana naye nanoma ikephi bagcwele yabo so uma uthi mhlawumbe unamahloni ngale ndlela engizokufundisa ngayo ngifuna nje uqale uzijwayeze mhlawumbe kumuntu omdala ongamsabi mhlawumbe uvela wazi ngeke azakuphoxa abantu umuntu omdala usekhulile ngokomqondo yabo so akulula ukuthi avela kuphoxa nje ngeke azakuphoxa yabo akufani nentombazane ekwi-age yakho because ngithama umkhulumisa vele uyazi ukuthi uyamfuna so attitude yabo ayifani attitude yengane nomuntu omdala makuthi uyasaba namahloni ulensizwe namahloni phansi ngifuna lento uqala uyizame kumuntu omdala noma kungabi ikhehla mhlambe noma ugogo noma umama noma bani omdala izame ke yena ubone ukuthi responda kanjani nikhuluma kanjani na yabo so lokho kuzokusiza ekuthenini wakhe uzithemba wakho ngoba phela ngeke kuvele uthi nje hayi usuyasithemba ukuzithemba each and every day it's a 1% kufanele wenze into ngosuku 80% elodwa ekuzithembeni kwakho akekho umuntu wavele wazalwa esazithemba nje yabo so ngithine kwena ngithi qala ingxoxo ngani ngegama lakhe kanjani lalelisisa uzofika umbingelele avume bese umbuza igama yabo ake sithi umbuza igama akutshela igama lakhe mhlamba athi hayi ngunokwanda hayi amagama amantombazana nokwanda uphindile noma ngunomfundo yabo bese ubuza isibongo ukhumbule isibongo ngohleze ngikutshela ngesibongo ukuthi qinisekisa ukuthi isibongo naso uyasibuza ngoba angifuni ukuthi uzithole usesimeni la khona uthola ukuthi usugxilile kumuntu usugxilile usufocusile kuyena kodwa manje uthola ukuthi owakini noma isihlobo sakho yabo kwesinye isikhathi uthothi usuze walala naye ubone lethu ukuthi hayibo lo muntu wasekhaya yabona manje uqale uzizwe kabi so suka nje mawubuza igama kufanele ubuze nesibongo wazi ukuthi hayi wasekhaya noma akuyena wasekhaya yabo so mayekutshela ukuthi hayi nguphindile ngunomfundo into esekufanele uyenzeke lapho mase kutshele kanjalo ake senze isibonelo nje ngaye unomfundo ake sethi uthi unomfundo so mangabe kutshela ethi unomfundo mhlawumbe uzobe usuthi nomfundo
Mucabanga nje ligama liyakuhlala elithi Nomfundo like likhuluma nawe noma mhlambe like igama nje but alikhulume nezenzo zakho. Uyazi phela umzali ukuthi ukaqamba igama ngesifiso sokuthi hayi mhlambe uzoba into ethize, yabo. Mhlambe uzoba into ethize noma yena ayifisayo noma mhlambe into eyenzeka kuyena ezekuthola aqambe kanjalo, yabona. So uthola ukuthi kuyenzeka kwesinye isikhathi lihambisana nawe but kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi uthi igama nje but alihambisani nawe, yabo. So njengoNomfundo wena unawo lowo muzwa ukuthi uNomfundo ngempela like igama lakho lihambisana nawe nezenzo zakho, mhlambe bese uyamuzwa ukuthi uphendula kanjani. Mhlambe methe lihambisana nami, most likely uzosho kanjalo, cha lihambisana nami, bese okay yazi mina into engeke ngiyicabange ngelinye ilanga nje ngakujabulela ukuthi eSouth Africa uthola ukuthi kuzoba nomthetho nje okwamanje usamdlalela ngithi usafuna ukuthi ayi-understand lento okhuluma ngayo. So uzobusuthi ungangijabulisa ukuthi ngelinye ilanga eSouth Africa nje kuthiwe nje mawusuna 25 kube nomthetho ozobeka mawusuna 25 uphoqeleke ukuthi uzoshintsha igama lakho. Ungabe yalishintsha noma uede lakho, but into ebalekile ukuthi uziqambe wena igama lakho ke manje ke hayi la mzali into abefisa noma ebecabanga ngaleso khathi, but wena based on izenzo zakho uziqambe igama lakho, yabo. So ubona kumqondo kanjani lo umnikeza ithuba lokuthi naye aphawule, yabo. So kungenzeka mhlambe I support i-argument yakho noma ayiphikise, uzobeka izizathu zakhe, yabona. So kodwa inhloso yakho la ukumtshela nje ukuthi into ebalekile mangabe umuntu kubalekile ukuthi like asenze isibonelo ngali igama lakhe njobe uNomfundo, uthola ukuthi uNomfundo kodwa manje akazange mhlawumbe wagcina eprimary, yabo. So uNomfundo kodwa manje esikoleni, isikole waya kancane esikoleni, akazange agxile esikoleni, yabona, kodwa manje uNomfundo. So mangabe kuyisimo esikanjalo mhlawumbe ungagcinisa umbuzo ukuthi hayi ake sithi mhlawumbe akazange esikoleni, mhlawumbe usuyathola ukuthi wagcina eprimary noma kuphi, but imfundo akuyona nje into eqhamile kuyena. So mhlawumbe uzobe usumdlalela kanjalo uthi yazi njoba uNomfundo nje mina ngasibona isidingo sokuthi ngelinye ilanga mhlawumbe uziqambe wena igama lakho based on izenzo zakho, yabo. Kungenzeka mhlawumbe wena empilweni kade ukhula, yabo, nje ukhule like uthwele kanzima but ubuphumelela kunjalo, uthwele kanzima zikunetha kodwa ulwa zikunetha njengoba mhlambe say usuna 25 ayisithi una 25 ngenza isibonelo or above, yabo, but njoba nje usumdala kanje like kade ushizila but ithawula ungalilahla, yabona. So ungaziqamba igama wena based on ezintweni osubhekane nazo, yabo. Mhlambe ungasho ukuthi hayi uNomandla, khona amagama ekuthiwa amantombazana ukuthi uNomandla, yabo. At least lihambisana nani nezenzo zakho, izinto obubhekene nazo, likhuluma nawe uqobo, noma uAmandla, khona amantombazana ekuthiwa uAmandla, yabo. So kanjalo mhlambe bese uyambuza ukuthi wena empilweni yakho ukhule kunjani, mhlambe bushizila like kunzima uphusha noma mhlambe izinto bezilula like nje bekushelela yonke into, bese umnikeza ithuba naye. I hope you understand the context yalento engizama ukuyichaza, yabo. So umnikeza ithuba achaze naye indlela abekhula ngayo, then mangabe sechaza into ebalekile la ukuthi umnikeza ithuba lokuthi okay njoba sekuchazelile ukuthi hayi mina ngikhule nje empilweni mhlambe bekunje bekunzima, mhlawumbe abazali bengenabo ngiziphantela nje bengekho umuntu engikhala kuyena, you know, ukuthi thina abantu abamnyama kuyasishubela, yabo. So kodwa ke ngila namhlanje empilweni nje, yabo, nje umuntu ebengikhula naye ugogo nje ekhaya nogogo siyakuchazela isimo sakhe, yabo. So bese uyambuza ukuthi okay mawucabanga ungaziqamba igama uthi ubani, ake kuthi uziqamba igama ke wena ungaziqamba uthi ubani igama, yabo. So mhlambe kuzoba nzima ukuthi aziqamba igama, mhlambe usungamsuggestela wena lawa kade ngiwasho uma ukuthi uchaza isimo esikanjalo ukuthi mhlambe uNomandla or Amandla or uNompumelelo, yabo. Mhlambe yena angithi uthe uNomfundo but esikoleni akazange hayi kakhulu, so lela Nomfundo alibotha lamsana naye,
So umzali nawe nesifiso ukuthi mhlawumbe ingane yami izoba nomfundo ifunde ifike enyuvesi mhlawumbe ithole ne-PhD igcine isiwuprofessor uyabo nje but akuzange konke kwenzeke lokho. So yithuba leli lokuthi iziqambe igama layo. So makathi uyaziqamba igama ingasiqamba ubani sithi ke mhlawumbe kuba nzima. So ungamsuggestela amagama mhlawumbe uthanda liphi yabona ube creative phela kube ukuthi phela ngeke achaze isimo njengoba ngisichaza. Kungenzeka mhlawumbe izinto bezilula kuyena or abazali bakhe bebekhona bemsiza ngayo yonke into nakhona kufanele uqhambe negama ozomqamba lona. So leli gama leli mangabe uthi yena uyahluleka ukuziqamba igama lakhe even if ungathiwa isimo esinjani akuchazela sona but kufanele kube negama enizophuma nalo nomabili elizobheka kuyena. So uzomqamba igama phela nawe elihle elihambisana nani nesimo sakhe ngaleso sikhathi akuchazele sona abhekana naso before. So uyacabanga ukuthi argument ukuthi phela mina ngiyayichaza la ngeke ubone ukuthi interesting kanjani mangabe usuhleli phansi nomuntu hey yabo. So kube kumnandi ngendlela eyisimanga. So naye yobe engage even if ungathiwa usuku lakhe yabo alizange lumphathe kahle but yabo lento oqhamuka nayo naye uyazibuza ukuthi mathiwa ngisiqamba igama ngasiqamba ngithi ngubani nje yabo. So mhlambe aziqambe noma kube nzima ukuthi aziqambe. So mangabe kube nzima njengoba ngisho wena uzomqamba igama umqamba igama uzobe usumdlalisa ngazo. So uzobe usuthi same mhlambe ke ngenza isibonelo ngale leli la Nomandla uzobe usuthi ke so ke Nomandla noma oNomandla babo noma thiwani onoma. So ke noma ungitshele yabo uzobe ushosho kanjalo. So njalo uqale ngale igama so uzobe usumbiza ngalo. I hope you understand njalo yabo. So qala ingxoxo ngani ngegama lakhe. Enye indlela elula leyo ongaqala ingxoxo nentombazane ngegama lakhe mfowethu yabo. Ufike wambingelela ukutshela igama yabo ngozumtshela nje uthi yazi do you feel ngempela ukuthi leli igama lakhe lihambisana nawe. Yazi mina ngingangijabulisa ngelinye ilanga umuntu nomuntu asiqamba igama lakhe ngoba kuyenzeka umzali uthi uqamba igama kodwa manje igama lingahambisani nawe yabo. So uma usuna 25 mhlambe kuthiwa nje uphoqelekile hamba usiqamba igama whether uyalisusela leli lalo umzali noma eda phezulu but wena kufanele ube negama oziqambe lona ngenxa yezimo usubhekane nazo noma la ubona khona impilo yakhe ibheke khona yabo. But because usukhulile angiphela musayingane ngeke ukwazi ukuziqamba igama. So ke kuleyo ngxoxo yakho nentombazane mhlawumbe izogcina sikubuza nawe uthi wena ke lithini igama lakho wena uziqambe wathi ubani yabo. So nawe kufanele ube negama based on izinto zakho mhlawumbe ucabanga ukuthi ungaziqamba lona yabo. So kungabi igama futhi ngakujabulela ukuba igama mhlambe la wakudala yabo naye elizo uzothi mawulisho athi awu igama elinje yabo nakwalona libe mazovela uqamba uthi hayi ngusiphe noma ngubani amagama manje qamba igama la wakudala ovekimpi okhuzimpi oqedimpi konja maningi lamagama akudala yabo nje ungaziqamba wona based on izinto zakho ake nje izinto osubhekane nazo. So I hope you understand kuloko oqala uqala ingxoxo ngani ngegama lakhe kulula kanjalo mfethu. So enye indlela elula ongayisebenzisa ekutheni noqala ingxoxo nentombazane ithi le ndlela qala ingxoxo ngesibongo sakhe. Angiphindi ithi qala ingxoxo ngani ngesibongo sakhe. Eqaleni uqala ingxoxo ngani ngegama lakhe but manje soqala ingxoxo ngani ngesibongo sakhe. Kanjani manje mqeqeshi ngoba kade uthi siqala ingxoxo ngegama lakhe sesiqala ngesibongo ke manje hayi kanjani lalela isimple. So nangoku siseduze wakho say again uyambingelela uyavuma ayisithi umbuza igama uyakutshela hayi ngunomfundo ngwakangcobo ngiyabona noma njengoba ngihlezi ngisho ukuthi isibongo ungasikhohlwa. So ngunomfundo ngwakangcobo into yenza the moment ekutshela ukuthi hayi ngunomfundo ngwakangcobo the moment esho ukuthi ngwakangcobo you are like ubabaza ibhadi ngempela yabo like usurprise uthi hawu ngempela wakangcobo yabo uzumbuzisisa ngempela wakangcobo hayi angikholwa ke le yazi
usuku lami lavelela mnandi nje ngathi ngihlele eduze kwasisi wami yabo. Hayi ngiyakujabulela ukwazi noNjabulo usisi wami wena wakithi wena umxhawuli yabo. So pretender as if isihlobo sakho like nawe wakangcobo uhlobene naye yabo. So umthetha uzobusumbuza uthi uhlala kuphi yabo. Ayithi uhlele eduze zakho uhlala kuphi yabo. Ayiphela manje utshela ukuthi hayi futhi ubhuti wami lo okay isihlobo sami. So umbuza imvelaphi yakhe ukuthi uhlala kuphi. So uzokutshela ke la iqhamuka khona indawo angamsebenzi yabo. So mekutshela ke lokho ukuthi uqhamuka kuphi hayi ukhombisa ukujabula uzobe usuqhubeka ke nawe ingxoxo. So eqhubeni kwakho ingxoxo kuzofika isikhathi la khona ukuthi hey yazi ke siswami ufaka isandla ephaketheni. Yazi ke siswami kungangithokozisa nje ngelinye ilanga wenza njengoba ufaka isandla ephaketheni ukhipha phone yakho. Kungangijabulisa ke siswami ukuthi ngelinye ilanga nje besiphinde sibonane sihlale phansi nje ndawonye singasajahe indawo. Sithi nje uxoxa sazane kangcono yabo njengosisi nobhuti. Umthetho ngicela ungifake inamba yakho umnikeze. Ngicela ungifake inamba yakho bumnikeze ifoni yabona. So yindaba ngithi ngicela ungifake inamba yakho into esengiyibonile kwesinye isikhathi before ngangithi kukwena uyayicela noma uyicela but into esengiyibonile kubalekile ukuthi uyicela awulahli ngokucela ngicela nami ngicela ungifake inamba yakho yabona. So ngokukhombisa uba nama manners awulahli. So ungathi umohlangana nenye ivideo amendala isho ukuthi hayi mawuthanda icela mawuthanda ungayiceli no. Into esengiyibonile ukuthi ungcono ukuthi uyicele yabo ukukhombisa ukuthi no unama manners nawe akukona ukulahla lokho indaba ngoba kuke kwakhona isikhathi la khona ngithi sengithatha inamba entombazaneni ngathi ongifake inamba yakho yavela intombazane icele ngathi mina hayiyeka mangabe ungafuni ngathi hayi ngiyadlala ngicela ungifake inamba yakho yabo. So into engiyifundile lapho yini njengoba ethi icele khombisa wona ukuthi awujwayele ucela uvele nje ufune yabo. So kanti mangabe ucela futhi awulahli yabo. So ucela ungifake inamba yakho be sweet yabo ayikho into wrong lapho. So ayifake inamba yakho isihlobo sakhe engasona. So the moment eyifaka inamba yakho into osuyenza ke manje uzobe usuthi hayi yazi noNjabulo awukwazi ngempela ukubona abantu bakini yabo. So uma ngabe ungibheka mina ngitheni ngangcobo like uthi like uyayibona into ebeka ngcobo ngempela mase sikhuluma iqiniso yabo phela nawe ukhombisa ukuthi yabo awuli like nesmile yabo like uyawazi ubona abantu bakini yabo uyambuza. So uzomtshela ukuthi no angeno kangcobo but awugeze ukuthi ngowabani ngicela ungibhekisise bese uyageza ukuthi ngowakabani. So umugese right mhlawumbe ungamdlalisa ukuthi hayi content into emnandi engizokunika yona mawugese right yabo. So uyadlala lapho vele njengoba usho njalo usebonza awuyena kangcobo yabo. So mhlawumbe uzogesa omunye mhlawumbe ngeke afune ukugesa but uzokubuza ukuthi awantu wakaba isibongo ngaze usumtshela no ngaka usumtshela isibongo sakho ngempela yabo. So enye indlela leyo ongayisebenzisa ekutheni uqala ingxoxo nentombazane. So uqala ngani ngesibongo sakho you pretend as if isihlobo sakho like awu ngempela wakaZulu ukwazi kwangijabulisa yazi nosuku lami lavele lahamba kahle kanti ngihleli yabo nje ngavele ahlale eduze kwasisi wami yabo njalo losuku lizohamba kahle emkhulu ongabona nawe sisakhululeka nje hayi isihlobo sami bese umbuza ukuthi uhlalaphi yabona achaze ukuthi uhlala le yabo. So enye indlela leyo ongayisebenzisa ekuthenini uqale ingxoxo nentombazane. So indlela yokugcina ke yokuqala ingxoxo nentombazane engicabanga ukuthi iyo le elula kakhulu kunazo zonke. So nansi intombazane ihleli eduze kwakho. So ngengixele kakhulu kule ngoba kunevideo engeke ngayichaza khona in detail. So nansi intombazane ihleli eduze kwakho. Okay uyayibingelela let's say mhlawumbe usesuzijulele like kukhona into ayicabangayo yabo. Obvious umuntu mangabe ezithulele ngeke ngisho ngithi konke ayicabangayo
noma mhlambe not always the case phela ngokwesikhathi ukuthule kanti ayikho into ecabangayo like blackout yabo. So mangabe umbingelela bese uthi alright like khona into engahambi kahle kuyena yabo. So uzobe yangi right indaba yabo, ufuna ukwazi ukuthi yini khona ungahambi ngahle ukubonana. Uzosumtshela ukuthi yazi indlela othula ngayo ngathi awukho nje la ngomcabango, ngathi ujulile, ngathi usibazweni yabo nje, futhi ngathi lento le ngabe into anginayisho wena wazi mhlawumbe lento ikuphethe kahle noma ikuphethe kabi but awukho la yabona, ujule ngempela indaba. Uzobe echaza no hayi lutho mhlawumbe yabo. So mangabe esho kanjalo ke but ikhona enye ivideo lento ngichaza, ngicela uyicheck nayo. Isihloko sasithi indlela elula kunazo zonke yokuqala ingxoxo nentombazane, ngokuthi nje ubabaze kanjalo umuntu yabo, ukuthi alright muqeda umbengela bese uthi alright yabo, like you are curious ukuthi wathula uthulele, so uzobe se responda naye. So kulula mfowethu, njengoba ngisho nizoke ngizama ukugxila impela kulezi zinto zokuqala ingxoxo nentombazane, ngoba ngibonile ukuthi cha isikhathi esiningi kuye kube nzima. Uthothi nansi intombazane eduze kwakho but manje awazi ukuthi uzoyingena kanjani, uswele indlela yokuyingena. Indlela idlula lapho engiqamba mangeke ukuthi uzalwa nje hayi wena usumpetha. No, umpetha uyakhiwa kancane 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 yabo. Njengoba ngisho ukuthi uzithemba wakho ukwakha nje nge% elilodwa ngosuku, ngo-eda nje 1% osukwini yabo. So ngingakho ngisho ngithi socialize nabantu, xoxa nabantu, qhaqa umlimi, yona ndlela leyo yokuqhaqa ulimi nabantu, ngokuthi ukhulume nabo abantu bajwayele, abantu abazonilwane. And ukhumbuleke ngazo lezi indlela lezi engikunikeza zona, ungakhohlwa ukuthi kuyenzeka ukuthi ukhulumisa umuntu but umuntu like akazizwa ngathi angakhuluma yabo. So kufanele ukwazi ukufunda nalokho, ukwazi ukugqamela ukuthi hayi akazishaya ukuthi akhulume, then bese uyamnikeza abe nepeace yabo, kuthuleke kanjalo. Ungaforce ngenkani, even umuntu umbona ukuthi ulibele phendula nje lokhu ombuza kona, like umfutho wokukhuluma awukho yabo. So ungasola usesimeni la khona umuntu angagcina sekuziba noma sekuphendula kabi, usuyaphoxeka mhlawumbe nawe uzomphendula kabi phela yini ngoba no, fanele umuntu kanjalo funda incwadi ibhaliwe no lo uyasishaya ukuthi sikhulume noma akazishayi yabona. Fanele uhlakaniphe manje and ukhumbule ukuphoxeka nje kufanele kube into ongayisabi oyijwayela. Ukuphoxeka ke akuyona into emnandi but ngeke ukuthi nje hayi mina uphoxeka angikuzwa, fanele ukujwayela yabo. So umuntu mangabe ngoba kwesinye isikhathi uthi ufuna inamba kumuntu, khona intombazane kwesinye isikhathi uthi ufuna inamba bese hayi lokho sobuye sikhulume ngelinye ilanga yabo. Khona amantombazane akwaziyo ukuthi atshele ngeziphansi ukuthi no, inamba ngeke ngize ngikwazi ukukunikeza. So mangabe esho kanjalo ethi hayi lokho sobuye sikhulume ngelinye ilanga, indlela eziphansi intombazane ihlakaniphile leyo, ufanele ukuhloniphe lokho, not ukuthi hayi indaba unganginikezi manje, indaba singayikhuluma manje usufuna ukuphoxeka mangabe wenze njalo, because uyakukhombisa ukuthi no bhuti angifuna ukukunikeza inamba but ukutshela ngani ngeziphansi. So wena musu umphushele ekhoneni la khona ezogcina naye esekutshela kabuhlungu ukuthi no angithandi ukukunikeza inamba yami, ngeke uze kuhlale kahle lokho kuwena. Ugcina usuzinyeza mhlawumbe ucabanga ukuthi hayi amantombazane awafuni noma unesichitho noma mubi noma unjani, kanti into engekho. Umuntu mangabe khombisa ungafuni ukunika lento efunayo, fanele wazi amandla akho njengensizwa yabo. Fanele wazi amandla akho njengensizwa, lokho kokusiza yabo nje. Futhi lento uma ungayibamba usamncane, wazi amandla akho njengensizwa usamncane, unamandla ngendlela esimanga. Khumbule phela umuntu wesifazane nawe uyakudinga, it's not like thina kuphela esibadinga, nabo bayadinga, balambile futhi la ngaphandle ngiyakutshela, balambile nqwabi lambile yabo. So nawe kufanele ube in a position mangabe ukhuluma naye intombazane, we negotiate yabo, siya negotiate la, siyabonisana. It's not like mhlambe ngikuncengile, no, at least interest yakhe kufanele ibe 50% ngawe. Mangabe below that usho ukuthi kufanele umncenge. So umuntu mangabe umncenga it's a problem. Yathi intombazane esebenza nayo
hayi yabo nje intombazane encengiwe iyona i-right ke leyo ngoba izokuthanda kakhulu ngasho ngathi we Nkosi yami into engekho leyo ngoba khona amantombazane azaziyo la ngaphandle ukuthi afunani so mangabe ekuthandile noma uyichazile izokukhombisa nophuthu ungichazile yabo so enye mangabe ungayichazanga izokukhombisa no ngiyabonga yabo ngiyabonga so mangabe mhlambe ichazekile wena kuyenzeka futhi kube iyona uthi iyona ekufonela kuqala it's not like mhlambe desperate nani but because ichazekile kuwena mhlambe ake sithi usuyifonelile but kube iyona ephinde kufonela noma WhatsApp eqala yabo ngoba ngeke ngisho ngithi umuntu uqeda ukuthola inamba nomozaneni usukutatazela ugijima ye-WhatsApp nakhona kufanele wazi isikhathi sokuthi uyifonela nini so kufanele uqale ngokuyifonela nakhona udlula usuku olulodwa noma u2 days yabona kunesizathu nakhona so zonke lezo zinto futhi izinto ekufanele ungazikhohle kufanele ziphile ngaphakathi kuwena uzobona impilo yakho ukuthi yoshintsha kanjani yabona yoshintsha ujabule nawe othandweni yabona mina ngeke ngize ngizithole ngizesimeni la khona ngithi hayi amantombazane izinja amantombazane noma no because umuntu angithathi noma yini empilweni nami mina umuntu ngiyambheka yabona ngiyambheka phela vele uyazi ukuthi umuntu ngeke uze understand 100%